bona basuke bejabule and ihubo usuke uzotha futhi uhlonipha. Siyabonga kakhulu sisi njengesikhathi sakho noma sithi njengemthombo nemida. Mhlampe lakho lokugcina ongadlulisa kumuntu osendleleni, mhlampe ofisa ukuza ongakwazanga ukuza, mhlampe ukumkhuthaza njengoba uBasilane eGoli, igoli intombi engekho lana sazi ngempela ukuthi isho ukuthini. Eyi walala wasala, mungekho lana ayi asazi. Siyabonga kakhulu sisi njengesikhathi sakho. Hawu nangethi ayifaka ola mthuthu emafini mama. Sikubingelele ngaso lesikhathi njengemthombo nemida. Siyakhuleka nina besilo. Njengamanje sila eAlbertina Sisulu. Namhlanje ukhona usisi wami mhlampe sothi ukuxoxa naye. Sisi wami sikubingelele sikwamukele njengemthombo nemida. Sichazele umuntu osekhaya namhlanje sikhuluma nobani. Ngikhuluma noJabulile wakwaMncube. Yes. Jabulile njengoba ususichazile mhlawumbe ungakwazi ukuchazela umuntu osekhaya ukuthi uphuma ngaphansi kwayiphi group bese futhi mhlambe umchazele ukuthi la njengoba silana sizengane mhlambe ngendlela ozwe ngayo noma ngolwazi lwakho. Ngisuka eKagiso ngaphansi kwe-branch ubuhle bothiya. Yes. Siphethwe uMazungu. Namhlanje size lana sizofunda amahubo. Kahle kahle isiyaya emhlangeni, silungiselela ukuya emhlangeni. Alright. Kuthini kuwena njengentombi ukwazi ukuthi nithole noma sithi uzizwa unjani noma nizizwa ninjani ukuthola ithuba elifana naleli ukusuka kwendlunkulu izizonibona esifundazweni iGauteng futhi bese futhi izibophezela noma baqinisekise ukuthi amahubo nithi seniyakhona mhlambe niyawazi noma senikulungiselela ukuthi niwahube ngendlela efanele? Ngizizwa ngijabule ukuthi yithuba futhi nakodade bethu abangakwazi ukuya emhlangeni ukuthi befunde amahubo, bazi ukuthi senza njani mesifika emhlangeni. Yes, kanti ngakolunye futhi uhlangothi enye into ethe yavela sisiwami masisuke sihambela amakhempa ahlukahlukene into eke yavezwa onomehlo abahlukahlukene ukuthi izintombi ziyacula zijahe ukushova uthola ukuthi mhlambe leso sikhathi leso akusona isikhathi ngabe mhlambe senza lonto mhlambe manisweni semakhempeni ahlukahlukene ingcindezi ekufane naleyo iba ngakanani mhlambe uthola ukuthi izintombi amahubo ziyawahlula kodwa ukushova bayakwazi. Ingcindezi enjalo siyabhekana nayo. Uma uthatha ukubheka iy'ntombi ey'ningi aziwazi amahubo. Uma behuba ihubo bona basuke bejabule and ihubo usuke uzotha futhi uhlonipha. Siyabonga kakhulu sisi njengesikhathi sakho noma sithi njengemthombo nemida. Mhlampe lakho lokugcina ongadlulisa kumuntu osendleleni, mhlampe ofisa ukuza ongakwazanga ukuza, mhlampe ukumkhuthaza njengoba uBasilane eGoli, igoli intombi engekho lana sazi ngempela ukuthi isho ukuthini. Eyi walala wasala, mungekho lana ayi asazi. Siyabonga kakhulu sisi njengesikhathi sakho. Hawu nangethi ayifaka ola mthuthu emafini mama.